Wengenza kwethu nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Art. Noma uqala kule channel qinisekisa ucinzela usubscribe uthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Usizi wesifazane obulawe eqeda ukuthesa iziqu zemfundo uxoliswa kade ebona eminyaka ngo-26 ube neviki elilodwa ethese iziqu zemfundo ephakeme utholakala ebulewe endlini yakhe ePitoli. Usola lokuthi ke ushawe waze washona makubhekwa ke CCTV iveza ukuthi umuntu ogcina ukungena endlini yakhe i-ex-boyfriend yakhe umakhelwane bezwe ke iphunga liphuma endlini yakhe base ke bebikela umndeni wakhe kwabizwa kamaphoyisa makuvulwa ke kwatholakala isidumbu sakhe sesiqala ukonakala amaphoyisa aqale ke uphenyo izindaba ke lezi esheqisa abantu abaningi enkundleni zokuxhumana nangomunye wethu uzothola ukuthi uzothola ukuthi besifuna bekade emsiza ngakho ke besathandana o ebemthengela khona ke isino mona futhi uthi ngizovula khona umoya ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba hlangana lapha kwi-comment section.